Kuhle nje. Nikhona abangcwele. Kodwa indaba enkulu ukuthi bantu abenkosi ngiye ngithi mina nosifundi sihlabela ake nifunde ingoma ka 235. Lenivama ukuyihlabelela amangcwaba. Nikhona abangcwele. Ngenze ukuthi ningasho ukuthi kusuka uMadondo le ngisuke emakhaya ngithe ngisuke emakhaya udaka imoto ibizinqume kabili yenze nje abangcwele. Nikhona abantu abenkosi. Sikhuluma indaba enhle kaNkulunkulu esimkhonza unyazi lwezulu. Kodwa ngithi asicela amehlo. Siceleni bangcwele. Sicela amehlo abantu abenkosi ngoba uma usuku usulapha ekhaya eNazaretha, ususe university. Uzophuma ne-PhD la. Kodwa ngaba ihlazo abantu abenkosi ufiqwe izinsuku zokufa. Kutholakala ukuthi awukazi umukele ngisho certificate wena. Funda baba. Nikhona abangcwele. Lapha sizosebenza lithi iBhayibheli ukukholwa ongenamsebenzi kufanele idwedwe esibolileko. Ngoba ngiqinisile la kumi khona ubaba wakhe esigodini sosizi ngeke uzudlule noma ngabe uthanda kangakanani. Nawe la kumi khona mama wakho esigodini sosizi ngeke uzudlule. Ingakho ushembe efundisa abantu abenkosi ukuthi asilekelele abazali bethu ukuthi uma ufica uma wakhe ebhajiwe mlekelele nawe umfake emgidini agida yibonga inkosi. Kuyangisiza ngani hambe ngiyoxanxula eparadise. Anikaze ningene eparadise nibone ukuhle kanjani. Nenibone size ngene eparadise. Hambe yosina kahle insizwa uchithe ucu lakho kodwa uma wakho akawufaki il14 ingozi leyo bantu abenkosi. Nikhona abangcwele. Usale ufuna ukubuza ukuthi bayahlukane ungenaphi lapho wena. Nikhona abangcwele. Ngoba ufuna ukulungisa umlando wakho omhle ngoba phela vele uma umfana noma ngabe uyintombazane lingekho ibhuku sikama wakho kini. Funa wazi ukuthi wena uphile ngakomalume wakho. Kanti nginamanga yini? Njengoba uyibiza ngesibongo sakini wakhishwana komalume wakho. Weyibona hlupheka kanjani? Yini ezokulungela? Funda baba. Sengihlala phansi. Ngengomhambi emhlabeni. Ithina abahambi njengoba simbethele ingubo ezimhlophe. Ithi inkosi inyanga ezoMaNazaretha lezi ngubo esimbethe ezimhlophe ingubo esanikezwazo kodwa lezi ngubo sinikeza abantu abafile abavuke sebenqoba ithuna ngale ngosuku lwesithathu. Waza baba. Likhona ikhaya lami. Nanso ke indaba enkulu haya uma uhlale phansi baba. Uzosuka lento ihluphe uma uguqe ngamadoda. Kuthiwa likhona ikhaya lami. WeMaNazaretha. Uyabona uma ukhanda manje u1 room lo kuthiwa yini iwende house angijabula. Mawufa manje uzofica wona la uyakhona. Uzoficane? Isho yini? Ehe. Ukuthi wena ubuna umbhede wokulala kodwa uyihle belala enhle. Hayi, khulume ngomkhulu wakho ulala enhle. Khulume ngokhokho wakho ulalaphi? Cha msona ukuthi nothi kushumadondo. Ulalaphi? Ingane zakho lezo zothi zingadlula izingane ezingaka zilalaphi ma? Hayi shoni bantakwethu lalaphi? Enhle. Likhona ikhaya umuntu bathu alikho ikhaya uzolifica ngalungazange ulakhe lapha emhlabeni. Nikhona abangcwele. Umfana nje manje usumbona lo mfana ukuthi ungathi kuzoba indoda lokho ukubona ngoba mase kuzama amatohwana ukubona ukuxakazisa umjondo yelena wakho ngemva kwezindle ekhaya. Wakuzoba indoda lokho. Nikhona abangcwele. Ngoba wakheni ukhanda indlu yakhe, ukhanda uphalo ukuthi umuntu uzoba indoda. Akusona isibusiso ukuthi uvela nje umuntu. Qala ukusebenza nje uvela uduke nje kutholakala ukuthi hayi uhlala lapha emqashweni. Sufileke manje. Uzodluliswaphi? Ngoba nekhanda lakho vele lizokhanya eDunning Road. Sisondele Isikha cha ngibhekene mhle nje. Ngizodlu ngizodlula
lapha funda lapha baba. Ngikhuluma ngendaba yokufa esefikile uShumani nangu. Esezotshela Sulaiman uyaphuma nje usuya lapha emalibeni. Uzophumela kuphi? Ayikho indlu. Uzokhishwa ekamela lingama wakho. Ungayakhange yakho. Kodwa ugqoko ongena sebehlezi. Kahle wena funda wena. Ngizongena ngenjabulo. Imina ngibuza umbuzo. Iphi injabulo ozongena ngayo usufika ekhaya kini? Angithi phela noma ngabe kade kujatshule kukuhle uyalinda kuze kuhlwe ngoba undlale ekitchen angithi. Angihlekiswe bangcwele. Ngikhuluma kodwa ukuthi lapha ekhaya sise university. Sikuphoqa benkosi. Vele sizalelo usizini bangcwele niyazi abantu benkosi. Kodwa umuntu othanda ikubo nothanda into enhle uyembona lo muntu uthi uyayithanda into enhle abantu benkosi nikhona abangcwele. Funda babahlale phansi. Ngokuthandwa inkosi yami. Hlala phansi babinkosi kubusisa. Mangase ngifunde lencwadi ngizophuma abaye bazobe ngasangibingele kanchabe ngishumayela nje nami angazi bengithini. Nikhona abantu benkosi. Kodwa ngishole abantu benkosi njoba silapha sizoyingcangela kushembe. Soyingcangela ngophandwele. Ukuthi inkosi vele sonile. Asifanele inkosi naku liphatha inkosi igama lakho. Kodwa socela inkosi kodwa shembe uthi usibheke usithande. Ngoba vele ezulwini kaShembe kungena umuntu othanda uShembe. Nikhona abantu benkosi. Kodwa mina ngifisi mina kuhlatshelela ingoma. Usufile. Awu siyazi lensizwa madoda ibisinizi iqephu usibhekise phezulu. Kodwa unayo indlu yakho yokulala. Sifika sizinsizwa. Sesithi ngowela. Ngejabhile. How imfula dewa seu uzenga peshe